Kuyafuneka kule y'khathi zamaholide uyifundise ukuthi wena uzenzele ubumnandi endlini yakho la uhlala khona nomndeni wakho, ngoba lento yokuthi uvakashele abantu ungakayenzi ne-appointment sofikile uyagogoda ziyi-1 January New Year. Hhayi, bantu baziphathelwe yibhabhalazi balele abakapheki nokupheka, vele bazitshelile ukuthi hhayi bantwana ngeke babenzele lezo ijolojolo, kuyovele nje kusiwe inyama kuphekwe ipapa namasaladi. Hhayi-ke sofikile wena uyabavusa uyagogoda, hawu ninjani, uphi uyibani, bayamvusa, sawubona malume. Hhayi nalento oyizela iphuthumi beyingalinda kuze kushaye boyi-2 January noma malanga nje January ufike sekuphele konke. Ufika baphethwe ebuthongo ngayizola bakalali phela bebaphuza ba-celebrate i-New Year's Eve. Wena na ufika hhayi uyabavusa nabantu ababo abancane. Uphi uyibani umntanakho? Hhayi ukhona, sofunda ubani, u-grade 7 awumvuse. Ubuza umfana, hawu soye high school? Yebo. Uphasile? Yebo. Uyamthakazela? Umuphi ne-5 uyamthakazela? Uyamthakazela. Alright mfana wami, ungahamba uyodlala. Umntwana ubuyela straight embhedeni. Uyabona nje lento yokuthi ufike ungakenzi i-appointment and uma ufikile sohlala isikhathi eside kuphela bo 30 minutes solo bazama ukuphusha inkulumo nawe ukuthi hhayi abonakali ngathi bayaku-ignore. Iphela indaba. Hhayi nawe sobuza ukuthi uphi umalume Isaka, ngoba mina ngamgcina 2022 emngcwabeni wagogo noMathotholo eStandard Hall. Hhayi baphendula, hhayi noko umalume Isaka uyaphila, sike sakhuluma naye efonini before Christmas. Oh okay. Uphi uSizakele u-anti, ngoba mina angisambona boni uma kungiDisemba lamakhaya. Hhayi sewathutha sohlala enhlazatshe. Okay ya uyaphila kodwa. Hhayi nathi sigcina kumbona lapha kubo Facebook. Awubone nje ukuthi lento ayizele nayo akayazi, uzawuthelelwa idrink, aphuze idrink namahuku. Olokuhamba isikhathi kungekho into angayisho, uzamuzwa sekathi kodwa bantu abasesi senakhile yongo indle engaka. Hayi nimsizile umama ngendlu ukuthi hhayi siyabonga, awu nathi siyazama ukuthi simlekelele, wasikhulisa umama, nathi sithi asirenovate le ndlu siyi-extend njengoba soyibona. Hawu hhayi akuthi ngiyibona, uthi ngiyibone bantu abasesi. Hawu-ke sozofuna kungena amakamera wonke-ke, sofuna kubona le ndlu. Le kamero leli likhulu labani? Hhayi lilala uBongane. Oh hhayi no hhayi lihle yonke futhi likhulu, indaba lingalala umama. Hhayi sisazokumikisa kwela mama, kuyongenwa yonke le ndlu. Ufuna kubona ama-room wonke aze ayofakwa nasegaraji. Egaraji-ke kupake imoto yomunye wenu enisuke eGoli. Hawu le nyanyavu le moto labani? Hhayi la Melusi. Hawu Melusi awusangifoneli nje ungitshela ukuthi uthenga inyanyavu le moto elinjena ngizolibona ungigibeze ngingumalume wakho. Hey hayi awu malume bengingazi mani, izinto beziningi bengingazi ukuthi vele bekumele ngikufonele nakanjani. Yabona ngenza iplan lokuthi ngizokukhomba. No yingako nizoba namabhadi ukuthi anisikhombi izinto ey'nkulu eniyithengayo. Le moto soyibikile nje ngoba ngimi omdala, ngimi umalume, bekumele kube ubike le moto yakho. Uvele ubone ukuthi manje sozama indlela yokuthi aphinde abuye.